Lisabatha ekseni mlaleli wokhozi FM sabelwa umkhathini okubingelelayo ngikuthulela inkonzo yamaNazaretha ekuphakameni inkonzo yesabatha esiphathelwe ekuphakameni inkosi uJehova ushilo vukile Shembe ingcoyi uNkulunkulu akuphe ukulalela okuhle. Yeswele imilomo kweswela Yeswele imilomo kweswela uthi kwakukhona intombi ndaweni ethile ntombi enhle hlakaniphile uthi le ntombi yayikhonze uhabu lwamaJuda uthi yahlangana nomfana omunye wasekuphakameni esendleleni eya esabathini Yabuza-ke ukuthi wena ntombi yakwakhuzwayo njengoba ulapha nje uNtombela uyamthanda na? Umthetho uyabuza wena ntombi yakwakhuzwayo njengoba ulapha nje uyamthanda uqobo na? Umthetho uyabuza futhi ukuthi intombi yakwakhuzwayo njengoba uhambe waqamula zonke iy'nkalo wazofika la umbongo uyamthanda na? Ngithathela umsebenzi waseSBC. Sukuma manje amnokuzana ngesicipho sibakikisa
njengoba uhambe indlela udongangaka ozofika la uyamthanda umbongwa na Uke phansi. Nikeze. Elephoyisa icansi. Siyabonga kunina bakaphuzwayo enithe nafika namhlanje la ekhaya uzosigcwalisela okwakuyibheke okwakusalile sokuba umalokozana walumuzi kwakhona isimo esasisale ngekuyena. Yebo, noma-ke isaya kweliphakade kodwa lokho kwakusalele siyabonga namhlanje ukuthi walandelwa unkosikazi wakhe kodwa namhlanje umndeni wakaphuzwayo nomndeni walapha uhlangene ukuzofeza ababekufisa ukwenza bafika iy'nzuzo zabo zokuthi ziphele bengakakwenzi. Bonke-ke kuwo wonke umphakathi othe wasukuma washiya iy'ndlela zawo ezibalulekile nezicavile kweza lapha kulo mcimbi uzobungaza nokuzofeza nokuzolekelela laba bantwana esithe sabanxusa ukuthi beme ezikhundleni zalabo babili uMaphuzwayo nomyeni wakhe uMsawenkosi. Siyacela-ke ukuthi lophezu konke umnikazi wezulu umhlaba wadala yonke lemithetho ukuthi abantu bangavisani nje bahlale ndawonye masebeka indoda nomfazi kanti abaphelelisiwe imindeni yabo labazalwa khona baphelelisiwe ngendlela yonke emhlaba amalobolo namhlanje kubekwa amalobolo sithi-ke siyacela kwaba kaMbongo njengoba umfowethu uMsawenkosi eke kwaba khona inkinganyana yezibongo phambilini. Cela ukucacisa lokho ukuthi uMsawenkosi wakaMbongo, uMsawenkosi yebo uzaliwe intombazane u-anti ubabekazi uMakhindeni hlukane eMgungundlovu umakoti phakathi komuzi wabo nomuzi akusiwona uMsawenkosi umuzi wabo
sicela bangene bamukele emabhodini agcwale phansi kwalekhaya ngokupheleleyo kube khona ukuphila nokukhula nokwanda abantu bephila phansi umakoti phakathi komuzi wabo. Lo muzi akusiwona kamsawenkosi, umuzi wabo. Sicela bangene bamukele emabhodini agcwale phansi kwalekhaya ngokupheleleyo kube khona ukuphila nokukhula nokwanda abantu bephila phansi.